Ingabe utestosterone wami uphansi yini? Ngabe nginezimpawu zokuthi utestosterone wami wahlile? NguDr Thabile weThe Clinic yamadoda eseThekwini. Ngibhala upage 9 elanga langempelasonto lasidingida khona inkinga amadoda abhekene nazo siqinisa kakhulu inkinga zasekamereni. Phile mina Dr Love Tsizabamshengo Khosini FM. Njalo ngolesibili kusuka ngo1 kuya ku2 ezintathakuso uhlelo ikhaya lokhozi. Ubona ngani lapho testosterone wakho wehlile? Kunezimpawu ezithile abantu besilisa abangayibheka apho beyibona ukuthi bayangena kule mpawu ngenzeka ukuthi wehlile. Akusho ukuthi wehlile ngoba sazi kuphela phela base siuhlolile ukuthi wehle ngempela. Kodwa ke mawukwaba nalokho ungafika ukuthi mase uyobikela kudokotela wakho ufike usho ukuthi ngibone lokhu nalokhu ngisola utestosterone wami wehlile. Ziyini lezo zimpawu? Khumbula siqala ukukhombizana ukuthi wenzani utestosterone. Guys, singakhohlwa to like and comment on this video, suggest topics or whatever. Kodwa nje please interact so that I'll get more attraction to my channel. Asiyaxolisa ngikhohle ukusho eqaleni. Sibuyeleke lana. Wenzani utestosterone ukuze sikwazi phela ukukhulumisana ngokuthi mawumncane noma umkhulu kwenzakalani? Wenzani? It makes you a man. It gives you hair ebusweni naseyindaweni ezithile, ikukhulisela isitho sangasese, ikunika isibindi, ikunika ama-muscles, maseqeda lapha ikunika bone density ukuthi usinde, ivula inhliziyo yocansi, yakusiza naseqineni endabeni zasekamereni. Kodwa ke sibona ngani izimpawu lathi ngenzeka ukuthi testosterone wekho usuyehla. Sikhumbule nokuthi uhambisa amafutha ukuthi ehlale endaweni zabantu besilisa zingehlele enzansi. Siyazi ukuthi amafutha kumuntu wesilisa ahlala ngaphezulu, kubantu besifazane ehlela la enzansi amafutha. Asibuyeni ke kutheni sibona ngani ke yini impawu ezisolisayo ukuthi sekufanele ngubheke utestosterone wami. Siyazi ukuthi okokuqala nje weight gain qala kakhulukazi ngapha ngasesiswini mawuke wabona ukuthi eqala ukukhula isisu, cabangela ukuthi ngenzeka ukuthi utestosterone wakho usunonyakanyakazo okwenzayo ubone nje ukhuluphala. Kanti futhi elinye uphawu ungacela umama noma ubani ohlala naye ekhaya akutshele lapho usuqala ukubuka iTV uphelele kuyona, uba nokukhathala nje okutheni, ubone namandla okwenza into ngokujwayelekile kade ukwazi ukuthi ucosha izinto eminyango whatever okwazi ukuyenza kahle ungakhathali. Kodwa manje uyibona usuthi mawuhamba lesinjalo indawo ojwayele ukuyihamba uyashesha ukukhathala, awusakwazi ukuqeda izinto kahle. Kanti okunye okukhulu omama bakuba ibona abanibonela khona kuqala ukuhluthuka kalula. Kade umuntu oxoxisekayo njena kodwa manje awusathintwa usuyinto ehluthuka nje kalula. Sike sibone nokuthi omkhulu makwenzeka iminyaka yakhe bihamba baba amakhehla athethayo, umkhulu ade nimazi ukuthi hawo baba kade engasena umuntu othethayo, kodwa lapha ekhula ebe nokuthetha kalula ngoba utestosterone wakho usuwehlile. Ingoba utestosterone wakho usuwehlile. Okunye ke okubalekile ekseni ayisayi phezulu. Ngithi siyazi ukuthi ekseni abantu besilisa baba nalento esibiza ukuthi morning wood. So kwenza ivideo ngayo ilokuvukelwa induku kwasekuseni okwenzakala kubantu besilisa. Okwasebusuku khona kodwa kuphela sesibone lokho kwasekuseni ngoba sesuvukeni. Bake kwaqala wangakubona leyo erection. Ngenzeka ukuthi sekwehle wona utestosterone. Inhliziyo ibe mnyama nje ekamereni uzukhunjuzwe ekhaya ukuthi kade kwagcina kwenzeka into ezithile. Yingoba kungenzeka vele ukuthi utestosterone usuwehlile. Ungabe zonke le mpawu esikhulume ngazo khona okuthile okuthintile wathi ungathi mina lo. Uma kunjalo yebo kungenzeka ukuthi usunenkinga. Ngenzeka utestosterone wakho wehlile. Akusho ke lokho ukuthi gijima uyothola into ethile yokuzama unyusa utestosterone. Kodwa kusho ukuthini? Kusho ukuthi sukuma uthola usizo ukuze ukwazi ukuthi sibone ukuthi wona. Ngoba as much as lokho sithi testosterone wehlile, awusiyona into engimane uyithathe nami kanjani. Into odinga usizo ukuyithatheni. Ngoba khumbula ukuthatha utestosterone kungakwenza ukuthi ungabe usakwazi ukuthola abantwana. Yabona ke kubalekile ukuthi mawudinga unikwe under control. Okuningi futhi lakho saziyo ukuthi labantu aba-abuse utestosterone nge-gym babesejimini babanazo inkinga zokuthola abantwana lapho be-abuse utestosterone kakhulu noma amanye ama-steroids. Lokho kuchaza ukuthini? Kubalekile ukuthi mawuzothola utestosterone uthole unikwe umuntu owaziyo ukuthi wenzani, ungazilimazi kungenasidingo.
Ngiyabonga kakhulu ukuthi nilaleli nazafika la, ngiyazi ukuthi uma ufike lana ngeke ungawupress ulike endleleni. Ngiyazi ukuthi senilikeile usuyifakile i-comment ngisho ingabe thini, noma usugijime waya ngale oyangisendela i-email noma wavashela amanye ama-social media platforms ami. Ngikhona ku-TikTok, Facebook, TikTok, Facebook and Instagram, The Blue Clinic by Dr. Thabile. Thank you very much ukuhamba nize nifike lana. Khumbula, impilo yasekamereni iyimpilo. Sexual health is health. Ngiyabonga.